Inceku isakutshela nje ukuthi, "Hayi, ngizwa sengathi." Uyitshela, "Stop right there, nceku, stop right there." Mabangani bexoxa ngamadoda, phuma kubo. Hayi kodwa Jeff, hayi no. Ma abantu bexoxa ngamadoda, baxoxa ukuthi, "Hayi, ngilale nomfundisi ubani." Uyabona nje, sasho njalo, musa ukuthi asim expose lo mfundisi. Thani ube uze wakhumula, ukhumulela inceku, bekwenze njani? Uyabona ukuthi sewuconfuse into yasezulwini. Ah, nisekhona, nisekhona? Uyitshela inceku, isakutshela nje ukuthi, "Hayi, ngizwa sengathi." Uyitshela, "Stop right there, nceku, stop right there." Sisindise kulesizukulwane esiphambeneyo. Noma ngakhuluma ilimi, kodwa uma enza izinto ezinjalo, uphambene. Noma ngavusa abafileyo, kodwa uma enza izinto ezinjalo, isizukulwane siphambene, siphambene. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Yangixoxela omunye, ngiyoshumayela eGhana. Uthi, "Hayi, uyangisabisa ke manje mawusuhamba indawo enje." Sihlangana eAccra. Uthi masuhamba indawo enje, uthi phela bonke abafundisi abafika la basuke bezofuna ijuju. Ithi mina, "Yini yona le ijuju? Ijuju yini, ijuju noma ijuju?" Yini leyo, Nkosi? Yebo, manje ngeke sahamba siye koGhana, siye ko West Africa, siyoshumayela ivangeli ngenxa yokuthi kukhona isizukulwane esiphambeneyo esihambele eGhana. Kodwa sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo.